Oh bafethu uphinde waba nengozi futhi esesenquthu. Siqeda kudlula enquthu edrobheni nje. Savela sathola ingozi imoto ayishaya Excel la. Yebo ingane zawethu impela sibona lapha ke umculi kaMaskandi uphinde ke abe indodana ke kaMgqumeni ke iBhoval kaDikadika njengoba ke ebandakanye engozini ke yemoto ke osukwini la namhlanje khona phana ke enquthu bafakwe ngaphandle basikhuluma kakhulu ke ngicela banqane ngenibingelele kuyona ke Mboso City MTV City nje mosiqala ngane channel ake wenze kulungile uciphize usubscribe na notification bell khona sithola zonke izindaba ke ishisayo nazo ke zitrendayo. Hayi ke ingane zawethu impela sibona lapha ke indodana ke yeBhova uDikadika okuyena kumqomeni ke njengoba ke sibona lapha ke uLusanda ka esebandakanye engozini ke yemoto ke osukwini ke la namhlanje ke oKhisimusi kanti ke wengane zawuthi impela bebekhona phana ke enquthu ke besanda kudlula khona phana ke edolobheni ke la khona kanti ke wengane zawuthi impela imoto ke beseke isiphaphalaza emva ke kunqamuke wona ke uExcel ke yayongena phana ke ezihoshweni njengoba wengane zawuthi impela kule ngozi ke bekhona ke umuntu ke bebemhayikhile okubonakala ukuthi impela ke yana ke ulimele kakhulu kuyona ke lengozi njengoba ke bengathembi nokuthi impela ke ngabe usaphefumula ngaphakathi ke emotweni. Hayi ke wengane zawethu impela ke izinjalo izindaba ke abaseniphathele zona lana kwiMboso City MTV ke angake ingozi ke yenzeke enquthu ke ebandakanya uLusanda ke unyana ke kaMgqumeni bafakwe ngaphandle basikhuluma kakhulu ke ake nishele ke yona ke le video ke lapho ke uLusanda ke ezichazela khona ke ngayo ke lenhlekelele. Umuntu ophakathi ke la besemliftile limele uthule lapha sazi kwenzakaleni. Akhonise wena emoto emayisense futhi nesibhedlela ngobona. Thule lo muntu ngathi uthi ngogunde uthula angibona ukuthi uyaphefumula. Hayi Nkosi yami kapho usaqulekile ulimele apho. Mina ngeke